ngihlukumezeka kakhulu ukuxoxelwa ngisingane kasayo ukuthi icala kaninalo umhlobo. There is no case at all. These people are just playing dodgy and dodgy style, which I don't know. I don't understand why they're doing this, because there are a lot of resources that are involved when you are coming to court. Kufanele ukhokhela abameli, imali eshisiwe, kufanele transport, accommodation, mina ngihlali lapha futhi mina ngisebenzi, yabona. Ngisebenza ukuba insizwa nje. So ke manje kubalekile ke leyo ukuthi ngempela ke state ngiyaqhashazwa la. Lo hulumeni uqhaphaza abantu kangaka, lo hulumeni uqhaphaza abantu kangaka. Angazi ukuthi yona inkantolo iba kanjani le ukuthi engilokhu izongenyusa mina izongenyusa ngathi ngomandela. Le document lokho kakhuluma ngayo ukuthi izasiza ngecala bathi bayahluleka wonke amacala, bayahluleka icala abafuna verify ukuthi nganginemvume yokuza la eGoli ke noma ngangenayo isipolo. Mina I'm the president, mina ngumuntu ososebenza njengoba nisebenza nani, yabona. So manje I got a permit a long time ago. Ngesasikhava umtshalo kwesilo samabandla wonke sasinayi permit. Sikhava zonke izinto ezazenzeka eSouth Africa, ubaba uZuma eboshwa sasikhava zonke lezo zinto lezo. Babe kupha ngathi ngingaboshiwe ngalozo zikhathi lezo. Mase kuthi mabasa kusomtho kubengikela sebebona ukuthi fanele bengibophe mina. Babheda. Yabo. Alright, njengoba ukhuluma ngesilo ke uzizwa kanjani this week ipresident ithe iyafuna Ukuqala ngithi ke ngiyambongela kakhulu ke umntwana uMesuzulu ukuthi sisukela ke ngempela manje useyinkosi yesizwe samaZulu. Kuyinto enkulu kakhulu lokho ngoba kuzohlanganisa isizwe samaZulu wonkana, futhi kuzoba impumelelo enkulu ngoba isizwe samaZulu sona sizwe esikhulukazi ezonikazi zase-Africa, and you are the only kingdom with an army, amabutho. When they come, everything stands still. So therefore I am here, I am the warrior as well. Ngiyibutho mina. Thina singahamba siye eRussia manje siqedele yambi thina soZulu. Busho mina ungizwe umlando kaMchunu. So ke ngithi ke mina ke inselelo ebhekene nenkosi yethu isizwe samaZulu ukuhlanganisa indlunkulu yonkana, ukuhlanganisa isizwe sonke sikhothame nokuvuselela ubuzulu bethu ukuthi ke can revive our culture and our custom under the Zulu kingdom will be perfect. But sicela also amabhizinisi nosopolitiki baqhele indlunkulu ngoba basonela ubukhosi bethu. Finish. Okay, lokugcina ke baMchunu, the last time still la ecourt wahamba waye multi-choice wathi they stole i-trademark yakho lethi Ngecala. Ihamba njani leyo case ke? Ihamba kahle kakhulu. Multi-choice sivumelene nayo ukuthi sizohlangana, bangibhalele ngencwadi basho ukuthi bacela ukuthi sihlangane simithane halfway nabo njengamanje nje futhi mangisuka lapho ngibheke emhlanganweni nabo abang-multi-choice kubudlelwano bethu no-multi-choice bakhombisile nabo ukuthi benze iphutha, baphinde babona futhi ukuthi ngempela bayafisa ukuthi kube khona ukusebenzisana okuya phambili, benze iphutha ngoba leli gama balithatha ngoyini, balithathe lishiwe mina ngiliboshelo leli gama. Under the court documents they are there saying the title when they are saying especially his slogan Ngecala isona sesisudlame eSouth Africa. Usho labo abantu abangazilutho bezizosakile ukuthi Ngecala kwamanje noma ubuze umbuzo Ngecala loluphi udlame sengilwenzile alukho. So ke manje ke ngaphinde futhi nabaseTswane njengoba behambe becishela abantu ugesi, becisha ugesi ngegama lami, baphinde futhi bangiposta ku Twitter baqoqa imali close to 2 billion beqoqa besebenzisa mina, even my voice elapha eTswane lapha bengedelela bengangihloniphi, yabona. Abameli bami they are on their toes. So therefore whoever is making money with Ngecala, I will be on his case. But noma ngabe ubani oshoyo musician they are allowed, and all the politician organizations they are allowed, because we are the society of terminology. Life is better with terminology. So if they use my terminology as a slogan for whatever, it's good. But when you're making money, I am here. I have to eat as well. Ngilambile. Siyabonga kakhulu.